UNdosi uCele ovela le koMpaphala usemlazi koBA esithabathabeni somuzi kaJohn Mpapatisi Ngubane. Uzokhuluma udaba olubalulekile udaba lweingane zikaLinono okunguhlanganisani kanye noZithelile. uCele ulibeka kanje udaba lakhe. John Mpapatisi Ngubane. Ingane zikadadewenu uLinono ziyasokola emakhaya. Emtholampilo abahlengikazi bathi izingane ziphethwe isifo sikangomile. Lapho ke nami sengiyikhulele, angisanawo amandla kanye nokudla sekuyabiza nomhlabathi awusavumi kahle. Ngizocela ukuthi izingane zikadadewenu ngoba phela izingane ezalelwe ekhaya zingezakho bafana. Ngizocela ukuthi uyithathe uzohlala nazo la emadolobheni. Nazo ike incele imfudumalo yakhona la emadolobheni. Kwacaca ukuthi lukhona udweshu olukhona phakathi kukaNdosi noBafana ngoba uBafana wavela newamtshela uNdosi ukuthi yena usuku lakhe uselihlelile akanaso isikhathi sokuthi ame la axoxe noNdosi. Uzocela ukuthi uNdosi ahlele kahle usuku labazohlala khona phansi shokuthi ukhuluma ngeappointment. Ayike uBafana wathi angaqeda ukusho lokho wasebe uyahamba. uNdosi wasala ekhevile engathi umgodoyi kuthiwa kuona phandle. uNdosi bekangayikholelwa into ebiqeda ukwenzakala. Ubezafise engathi mhlawumbe ngaqhamuka abantu bamkhalisa, abantu omakhelwane bamkhalise ngalesehlo lesi esiqeda ukumehlikalela. Lapho uzokhala kubani? Ngoba kwathi uthi uyalunguza kamakhelwane wabona owesifazane ohleli laphayana eqethukile esandleni esizodwa uphethe isiphuzo, kwesinye isandla uphethe incwadi uyafunda. Akubonakala ukuthi unkosikazi wekhaya noma unkosikazi noma umntwana wale ekhaya. uNdosi ingqondo yakhe yathi yajeqeza emuva ngalesikhathi unina kaBafana efika kuyena uNdosi. uBafana iphika lishuka umqeda lishuka umbulala ehamba nodadewabo. Isimo sisimbi, ubaba weingane ehobile kwazi kwamenyezela ngisho nasemsakazweni ukuthi kunomama weingane osesitimeleni olinda ubaba kanti ubaba bese ehobele lapha koDurban North. uNdosi ebona ukuthi isikhathi asimile, isikhathi siyahamba, wavela neke wathatha isinqumo sokuthi akahambe aye esitolo la ekusebenza khona uMadonsela, uShluthu Madonsela onogada. Ngoba uShluthu Madonsela uyena wekade-ke emnikeza ikheli lokuya emzini kaJohn Mpapatisi Ngubane. Hhayi-ke ngicela ukukutshela ukuthi uNdosi endleleni ehamba wegxaduzela engathi ugcoba iy'nyoka. Ubungaze ufungeke ukuthi ngathi uyahlanya indlela wehamba ngayo. Phela uNdosi beyangenaso-ke bakithi isimo sobuhle. Ngisho nasendaweni eMpaphala bekuthi mangabe izingane ezikhala zisatshiswe kuthiwa hayi sizomtshela umkhulu uNdosi zithule zithi du. Afike-ke uNdosi-ke esitolo la ekusebenza khona uMadonsela. Wafika impela ngathi sekuyavalwa yize ngamficanga uMadonsela ngaloso sikhathi, kodwa-ke uMadonsela wagcina efikile-ke. uMadonsela usiyambuza kuNdosi ukuthi Ndosi ufunani la? Awukuthola ngani la kade ikhela kade ngikunikeze khona? Awumthola ngani uBafana? uNdosi kalichaze kudaba ukuthi uhambe kanjani. uBafana uvelane nje wamtshela ukuthi akahle, wamnikeza ibusiness card wathi kumele ahlele usuku. Wamxoshisa nje engathi umuntu angamazi. Hhayi-ke amtsheleke uMadonsela, uShluthu uMadonsela atshela uNdosi ukuthi hayi kunjalo-ke wecele la edolobheni abantu bayalihlela usuku labo, bayasihlela isikhathi sabo. Amchazeleke nangempilo yasemadolobheni nanokuthi ubuntu abukho kangakanani emadolobheni. Amchazele ngayo yonke impilo yasemadolobheni. Baxoxa nje yonke le ngxoxo yehla kamnandi, ishelela kamnandi, yehliswa ngenyama phela le kade kuwumlenze owukhonza ekhaya. uBafana uNdosi kade uphathela uBafana nomndeni wakhe. Ukusa kwabonwa uNdosi exathuzela eya emzini kaBafana bekusayintatha kusakhe kusasemnyama kancanyana, kodwa abantu emgaqweni bese bekhona-ke beyogibela amabhasi kanye nezitimela. Hhayi-ke uNdosi-ke afike emzini kaJohn Mpapatisi Ngubane enze njengoba eyaliwe uMadonsela ukuthi hayi ubojikela ngale ngemuva ungangeni ngaphambili, ngoba nje uMadonsela beyangaboni uNdosi enyomfozo okhaphethi ngaleli bhuzi lakhe.
Ake okwaxa kuNdosi-ke okwamthusa kakhulu ukuthi wathi nje mangabe efika uBafana wamamkela kahle, waze wamenzela ngisho netiye namakhekhe. Wamamkela nje kwatshengisa ukuthi uyimisela ukuthi axoxe naye uNdosi. uNdosi-ke aqale ngodaba aze ngalo ukuthi uzocela ukuthi izingane zikaLinono okunguHlanganisani noZithelile zizohlala la emadolobheni zihlale naye uBafana kanye nonkosikazi wakhe uMamthimkhulu. uBafana-ke aphenduleke ukuthi uyazi ukuthi bekumele ngabe kukhona naye okuncane akuphonsayo ekhaya, kodwa-ke isimo besingavumi ngoba ubeka amatasatasa egulelwa izinja ehamba izibhedlela, odokotela bezinja bayabiza. Ayike uNdosi-ke aqhubekeke ukuthi uyacela ukuthi uBafana ayithathe izingane. Kucaca ukuthi uBafana akayimisele ngokuyithatha izingane, asho ukuthi izingane kaLinono kumele ngabe zahamba noLinono ngoba uLinono wayemtshenile ukuthi abafana banolimi olufudumele, olushisayo, oluthambile. Mangabe kuukuthi uyabalalela bazommoshisa. Kodwa-ke uLinono waqhubeka wenza izingane angayihlelele emakhaya. Wachaza uBafana ukuthi yena njengoba enomuzi omngaka, umuzi wakhe ulingene izingane zakhe kanye nemoto yakhe ilingene abantu abawu4. Zizogibela kuphi le ngane zaseMpaphala ngoba imoto yakhe yakhelwe yena. Zizohlala kumapha amakamero ngoba amakamero alingene izingane zakhe. Kubo kuxakazisana-ke phakathi kukaNdosi noBafana. uBafana ekubeka ngembaba ukuthi angeke ayithathe izingane zikaLinono. Uthe uNdosi mangabe sekulungela ukuthi athintise izinyawo zakhe ahambe. Kwaqhamuka komfanyana okubomvana okuyibhoxongwane. Uqhamuka ngasakwazi ukuphefumula kahle. Uphethwe isifo sesifuba. Uyise abuza ukuthi bususifuthile yini isifutho sakho? Okomfana ukuthi yebo bese kusifuthile. uNdosi wavela newagxuma wahlala wabeka lo mfana izandla. Bheka umfana wavuka wathi qingqo. Waze wabuza ukuthi wakuphi lo mkhulu? Why lo mkhulu angahlali lekhaya khona ezohlala ngithandazela njalo mangabe kuukuthi senginale nkinga? uNdosi wavela newathuntusa izinyawo wahamba wabheka ezengayo okuyiyona ndlela yokubuyela eMpaphala. uNdosi wathi mangabe fika eMpaphala wamegqumeni umuzi wakhe wawubukela phansi. Wabuka isimoba sakhe esesikhathakhathele lapho amalima akasekho, sekumele ukuthi akhiphe imali ephaketheni lakhe. Wasethubuka le ngasemhosheni wabona izihlahla ezayitshalwe izingane zikaLinono uHlanganisani noZithelile seyiqala ukuvela ngaphezulu katshani, sezibingelela zithi sawubona. Zawududuza kumoya wakhe uNdosi lezo zihlahla lezo. Wathi mangabe phosa amehlo akhe le wabona uZithelile uphuma ediphini, uzama ukuhlukanisa izinkomo ezisayo ediphini neseyiphuma khona. Ayike okwesixuku sabafana babemhleka uZithelile, benza nje amahlaya ngoZithelile, nje bemhleka nje ukuthi intombazane elusayo, umlusikazi ngokwakubonaphi intombazane elusayo. Ngicela ukukutshela ukuthi oyedwa walabafana uKhanjana wathatha induku lalusa ngayo, isagila lalusa ngaso, washaya ezimpondweni zenkomo. Isagila saqhasha sashaya uZithelile ehlombe. Bahleka-ke abafana ukuthi hawu ushaye iy'nkomo kanye nomlusikazi. Bahleka abafana ababehamba noKhanjana. uZithelile ezobuhlungu ngicela ukukutshela wediniwe esechusha phakathi kwey'nkomo eqonde ngqo kuKhanjana kanye nesixuku sabafana wayeminabo. Megafika uZithelile esixukwini sabafana ambuza uKhanjana uthi Khanjana wenzani? Ungishayelani Khanjana? uKhanjana aphendule ngokukhulu ukudelela, yabona ukutshengisa ukuthi awuyamdelela vele. Ngicela ukukutshela-ke abafana sebeyahleka ukuthi hayibona kuzoshawa intombazane Khanjana. Sekaphikiswane-ke ukuthi uZithelile uthi gadla phela Khanjana khona ngizokukhombisa mina amantombazane alusayo. Ngicela ukukutshela ukuthi wagcina esegadlile kuZithelile wayitika wamshaya ngenduku eshaya uKhanjana. uKhanjana waze wagcina esebanza uZithelile. uKhanjana impela igazi selithanda ukulunguza emakhaleni ngoba ebuye wayitika nangamaqopho ebusweni uZithelile ngale nkathi bemdedelile kancane.
Mangabe kukuthi unesifiso sokuthi iBuzz SA ifike esikoleni senu izondlalela impi yomdabu isethunjini kusukela kuchapter 1 kuze kugcine kuchapter 15, ungasicontacta-ke ku-WhatsApp kuyona le number le ebhalwe escreenini. Si-charge u-R50 per umfundi. Iminimum yabafundi esibathathayo sithatha kusukela ku-100 students. As long as uhlala eThekwini, uhlala nje around KZN, ungasixhuma. Kodwa endaweni lezi eziqhelile from Durban, we charge R70 kuya ku-R80 per umfundi. As long as you are around KZN, please just contact us kuyona le number le eku-WhatsApp. Wenze nje impilo ibe lula, imfundo ibe ngcono man, imfundo ingabhori. Kube mnandi nje, kube nje ya. Buzz SA to all social media platforms, siyanithanda kakhulu.